Stella uthami. Ubakhone kanjani abomama babantwana Brian? Abawu-11 dog. Sure my mfethu, ngisho ukuthi mfethu you understand amasikhula singabantu wena. Yeah. Zama sinokuthanda, sithi siyathanda sibe singazi ukuthi uthando yini, uyathola. Inkinga. Sithanda ngoba sithanda konke, uyathola. Yeah. Umuntu uthanda azathande nento engathandi Ndi. because of ukuthi uthi uyathanda, wabona wena mfethu. Ugcine mfethu kwamanye ama-flop as much ukuthi mfethu for just ukenzela isibonelo, just for a hour ube nama-feeling for umuntu for just a Hour. Just for an hour, understand? But after that hour, it's nigga off, understand? Go Shit. to get what you need. And awe KP lokhulumayo, Mshuculu aka KP541, bafethu, ngisasenani. Don't forget to ask me any question you want to ask me, ngizoniphendula, yibani nami. Don't forget to subscribe for Vusi Ngema, please. Don't forget to subscribe for Vusi Ngema, please. Ngiyacela machita, yibani nathi, we are together. Phakamisa. Sanibonani babukeli nabalandeli beVusingema TV. I'm back again with another teaching episode from the streets of Standerton Sakhile in South Africa. I'm back with my favorite guest, uXolane aka Mshiculu. He's back again to talk about indaba zempilo ezihlukumezayo since we promised yalo ukuthi sizohlale sinilethela yena. So today he's back, and today our today topic, we want to talk about masturbation or the problems that men face regarding baby mamas. So Xolane, what you gonna choose between masturbation or inkinga esibhekana nazo Baby ma, you know, nama baby mamas, yeah. Yeah, baby mamas. You wanna choose baby mamas? Sure. Okay, Brian. Sure. So you can choose yourself kubalandeli nababukeli bakho, Brian. Sure. Awe, sharp. Mshuculu lokhulumayo aka KP. Awe, sharp. Namhlanje I want to tell you about baby mamas, ukuthi bafethu basiphilisa kanjani, basiphatha kanjani, nathi kumele sibaphathe kanjani. Hamba Izinto nabo. mfethu ezi-affectayo kuma-baby mamas, eziyenza ukuthi sigcine futhi silwa nabo. Ngizonitshela ngazo today, so I wish ukuthi nizo-enjoy ukuba nami. Bakunike netindlebe kuphela. Sharp. Awe. Awe. Okay, problem number 1, Xolane, mawucabanga yini into enza ukuthi abantu bahlukane ne-baby mama after baba nomntwana? Sure mfethu, into engakutshela yona, abantu bahlukana nabomama babantwana after cause mfethu uke wabona uthando mfethu ne into enhle iyathandeka ne mfethu. Nje ngitshela ivali, into enhle iyathandeka, wathola mfethu. It's like uthola ushare onganamntwana, wathola wena mfethu. Sure, Brian. Ufana nemoto entsha, uyayithola uthami. Awe. Imoto isarulwa nguwe, uyayithola uthami, but Ngikufile. the second uthola ukuthi seninencosi ninayo, understand mfethu, okunye lokho sekuno-change, understand, switch seniyi-three, you understand. Seniyi-three in Uyeva ukuthi one. uthanda umntwana, uyeva ukuthi uthanda umama umntwana, uyathola mfethu. Ubuye usithande nawe, uyathola mfethu. So wena mfethu uma uthi uyabheka ngaleso sikhathi, uthando phela livelaphi enhliziyweni, uyathola Phuma mfethu. enhliziyweni, So bra. uthi umama umntwana wakho ngaleso sikhathi cause of ukuthi uba nani, uba nokuthi okay, senginomntwana naye, understand, I wanna do what I like anytime, you understand. And uzoba nama-demands futhi. Sharp wena mfethu, uba nalokuthi uzokhona ukuthi akucontrol, you understand, because uthini, uzoma ngumntwana, understand. But into engizonitshela yona bafethu, ama-baby mamas bafethu, yabo, ukuba nomntwana nomuntu does not mean ukuthi life yakho seyistopile, understand wena uthi yami. Sharp wena mfethu, okunye wena mfethu kuyenza ukuthi abo-baby mamas bahlukane nabo babo babantwana mfethu, sebanabantwana nabo, ekubeni sonke lesikhathi bebathandana umntwana ngekho, uyathola mfethu. So kunama-challenges akhona. First ngingakenzela nje isibonelo, uyathola, so ungumzali, you have to ukuthi ubhaye impahla Mntwana, zomntwana, yeah. understand mfethu, ubhaye igawulu for incosi, you understand wena mfethu. Naye futhi lo chill mfethu kwamele futhi umthathe ube ne-care for yena, you understand wena mfethu. And so ukuthi amanye ama-needs akho awusakhoni uku-afforda because sokukhona omunye we-stream Kumele abheke. Sharp wena uthami, bese bona basitshela ukuthi okay, anyway, ngoba khona incosi nami ngikhona ngapha, kwamele siba-afford, kanti angabheki ukuthi okay, anyway, Khona i-change e-life-ini, understand? Yes, khona umuntu omusha. Uyathola wena mfethu. So mfethu, into ngizotshela amajita ukuthini bafethu, umuntu ukuthi uma unomntwana naye bafethu, ungathathi ukuthi sowuboshiwe, sosejele, understand bafethu? Just ukuthi wena you know ukuthi uthanda incosi yakho, uya-understand mfethu? Siphilela abantwana bethu kulesikhathi, understand mfethu? Bafethu, nihlale naso, umuntu omnyama akathembeki. Ezinganitshela ekuqaleni, trust yourself, don't trust anyone, you understand? And ungajaji izenzo zami, you understand? Because awazi ukuthi life nawe izobheka ngelinye ilanga, uyathola? Exactly. Ezinjengami mfethu, I have many many mfethu. Baby mamas. Abantwana. Because bengithi ngizoza kuleyo question leyo, but let's get to that question, because Xolani unama-baby mamas amaningi up, guys, so we have to hear ukuthi umanage kanjani ukuthi abasustain bonke labo baby mamas. But wait until the break. Nanso-ke, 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 mntwana yami, nanso-ke. We back again kwistanere Standerton aka eMzansi bafethu. Ngiphethe uXolani Mshuculo, sambanga ama-baby mamas today. Xolani. Awe. Asibaqhubekele la sigcina khona njami. Awe mfethu, nabomama babantwana, understand awuthami? Ubakhone kanjani abomama babantwana, brami, abawu-11 toko? Sure my mfethu, ngisho ukuthi mfethu, you understand, amasikhulu singabantu wena. Sama sinokuthanda, sithi siyathanda, sibe singazi ukuthi uthando yini, uyathola? Inkinga. Sithanda ngoba sithanda konke, uyathola? Umuntu uthanda azathande nento engathandi because of ukuthi uthi uyathanda, wabona wena mfethu, ugcine mfethu kwamanye ama-flop as much ukuthi mfethu, for just ukenzela isibonelo, just for a-hour ube nama-feeling for umuntu for just a hour, just for an hour, understand? But after that hour utheneka off, understand? Go to Shit. get what you need, understand? And you lose what you have. Yeah, reputation seyiwele enhla idustbin man. Uyayibona pinjam? Yeah. And uma uthi uyabheka wena mfethu, mina kumama abantu abami bonke awuthami, akekho ngithandana naye kumanje, understand? And angikho guilty. Awukho guilty, not, not even one, like ukhona ukukhuluma naye manje? Bonke awuthami ngiyakhulumisana naye. Nawo. Akekho umama umntanami engingazwani naye, bonke ngiyakhulumisana, siyanegotiate nabo. That's what I love about you, Ney'ncosi bro. zami zonke awuthami zangifrustana, understand? Awuthami sezizonke awuthami, understand? Ayikho engithi mina ngike ngayiphika, understand? Because what I believe, leyo mfethu ibless ebuya kumdali kuba nomntwana. Wathola wena mfethu. So kubo umama abantu abami bonke awuthami, ngithe uma ngithi ngiyabheka kubo bonke, athola awuthami, akekho ngiphe lento engiyidingayo. Understand? Cause yimi owaziyo ukuthi mina ngifuna Funani. Noma mina bengingabatshela ukuthi okay, ngidinga into eso, bona bebangayithatha serious, but angeke bayithathe njengami cause bona bayizwa ngami. Uyayithola? Mina le nto ikimi, uyangithola? Yeah, And I bonke understand. mfethu, uma uthi understand abantu abami, angithi nje ngingakutshela nje iflop awuthi, angikucambela amanga, okuchitha mina kunokuthi kuchithe bona, understand? Yeah. Okay, kuloko ngiyavuma, you understand? Awuthi ngichithiswa yini, you know, uyabona ama-feelings nothanda into engafani, ngoba ngikutshelile, you understand? Yeah. Ukuthi unokuthanda into kwesikhashana, uyayithola? Inkanuko kahle kahle. Sharp awuthami, ngisho kanjalo, yabo awuthami. And awuthami, uyabona umama umntwana awuthami, mina nje just umuphi into eyodwa every time till uzushona awuthami, just umrespect because of ukuthi le nto akuphe yona isibusiso. Isibusiso, You understand? gift, Just yeah. wena ukuthini, le respect onayo mfethu indlulisele ebantwaneni bakho, you understand? Sure. Awuthami? And mina mfethu, into engayichaza ngabomama babantwana awuthami, just ukuthi ngoba ngishilo kwasekuqaleni futhi, abantu besifazane abathembakali. Huh. Uyathola awuthami? Yeah. Abantu besilisa nabo abathembakali, uyathola? Straight. Njengoba ngishilo ngathi ilihlo lenca umfula ugcwele. Ugcwele, Brian, yeah. Uthola ukuthi amanye amajida wena mfethu ashifta kubomama babantwana ngokuthi sekambalekela ini, izinto kumele abhekane nazo, uyangithola awuthami? Sondlo, uyangithola wena mfethu? Isikhathi sokuba nenxusi, uyangithola? Isikhathi sokuba noma ungumntwana, uyangithola? Cause uma uthi uyabheka, uma ungumntwana sowumenzile, sowumkhande umfazi kwelinye iside ekubeni ungakamshadi, you understand? Ezinye izinto ezi-wrong esinokusenza sinamajida, uthi wena unomfazi ekubeni Ungakamshadi. ungakamshadi, you understand? Yeah, the Kanti right way. awukakazi, you understand? But mina what I believe, If you are still young, Joe, ungalingi usitshele ukuthi unomfazi. Fazi. Just you are learning ukuthi phambili ukuthi ekuse elifini khona umuntu wesifazane kumele just ufunde ukubambisana naye, you understand? Ethandweni khona i-happiness, khona i-broken heart, yathola wena awuthami. So yizi izinto esifunda ngazo lezo by that time, I understand, awuthami, ukuthi okay, yazini, mangicheat so ekugcineni umvuzo wakhona into, so ukulala namantombazane amaningi, umvuzo wakhona Umvuzo into so. uyilo, yeah. And if you're not using your protection. Sharp, awuthami, I understand ukuthi okay, yazini, ukunga-understandani noma umntanami, ezinye izinto ezizongiphusha ukuthi ngibe nomunye futhi umama umntwana, you understand, awuthami? And which is wrong, you understand? Yeah. But ngokuthi uNkulunkulu washo, even in the Bible, wathi umhlaba uzobhubhi, okukhulu kuza ngaphansi kokuphezulu, okuphezulu kuza ngaphansi Phezulu. kokukhulu. Uyangithola, awuthami? Futhi ngifuna ukubekela just a simple thing: omdala uyozwa ngomncane, omncane ezwe ngomdala. Uyangithola, awuthami? Shuthi izinto ziyatshintsha ngoba nathi singabantu sizenzele thina ezinye iy'nkinga, yathola, awuthami? Eh. But anyway, into engizoyitshela amajita ne, don't tell yourself ukuthi umuntu masonomntwana naye owakho, unabazali bakhe naye. You understand, awuthami? Just wena tell yourself ukuthi yazini, thanks God, ngiyabonga ngalokhu angenzele kona, understand, by that time, because uma ungathi uyabheka ma in life, understand, khona ucherry ukuthi akhiphe busy, khona ucherry onokudiza, understand? You understand, kube khona ucherry, awuthami, ukuthi akuzalele iy'ngane, but uthando angakhoni ukukunika, you understand what I mean? Yeah. Yabona, so mina into engizoyisho kumashita, gents, just don't tell yourself ukuthi masonomama umntwana umshadile. Umntwana akasingidi, umntwana akasumbambi wothando, umntwana is just a gift from God, so that you can take care for that gift from God, you understand? Yeah. Just when ucherry mthathe is like a transport for you ukuthi akulethele umntwana ezweni, and wena uhloniphe just lo mntwana akulethele yena. Ukuthi yena uyenzani lokho, awuthami, sekuyimpilo, cause nawe ubheka kumaphutha akho wenzayo bese ubheke wakhe awenzayo, which mean life goes on, man. So wena Xolani, since like in your experience ta, Awe. you got like 11 kids ne? Sharp. So yini ongathi uyifundile about baby mamas nje in general, ukuthi like le into engiyifundile bayenza bonke ngokufana? Understand, mfethu, into engiyifundile bocherini, abanaqiniso. Understand, into engiyifundile bocherini, they are easy targets, you understand? They are doing something to surprise somebody, even noma angafuni intombazane, iyayenza into engayifuni. So into engiyifundile emantombazaneni ukuthi just they are liars, banemfihlo. Ezibhaya. Ezibhaya, and they know how to pretend. Yeah, they are best to pretend, Bathi amantombazane. Bathi bakushaya lokubhekile, bathi leyo nyoka ikapa ubhekile. Sure, cause wena umuphi question just simple yokuthi uyangithanda, just akuphi i-answer simple, athi yes, but mawuthi ubheka ama-actions, athi no. Athi no nta. Intombazane iyapretend, intombazane izokulimaza, umfazi ufa azi. Ufa azi. Obeka ngezwa webhuti. You understand, mfethu? Yeah. Umfazi, mfethu, uyohlezi azi. Uyazi umfazi uzofa azi. So bafethu, into engiyifundile kuboshira, abanavalo, you understand? Yeah. And they don't have trust. And you don't trust. They don't trust us. Do you think ama-chicken ayakwazi ukucolela maso wayichithela, or they wanna definitely come for a comeback for you? No. Abacoleli abantu. Abacoleli, wena pretend as Baxolile. Awuthami, ukuthi yazini, bayakwazi ukuyenza into ibe blue ekubeni navy. You understand? Yeah. Awuthami? Bayakwazi ukupretendela umuntu. So abantu besifazane, mawuthami, hlaleni kwazi lokho, banemfihlo zabo babodwa. Yayibona, umuntu wesifazane ufana nekhampani eyimele, thina singamajita sifaka ama-CV. So yabona into ezimele, awuthami, mayifuna umuntu Ingachasha noma yini. Noma inini, anytime. Ivula umnyango kuphela, umuntu angene. Straight. Umuntu Yeah, angene. hayi, sizwile wena Xolani. So sesizovala nje, what is your last word kumagenge? And I want to say this quickly to the women's. We're not against ama amantombazana la, we're not against abafazi la. We were just trying to find experience, yeah, amagenge about baby mamas, because Lento le yama-baby mamas, it seems to be a thing la in the streets ukuthi bayahlupha, and we see sonke sazibonela ukuthi abantu bathanda ukuhlukana nama-baby mamas abo mabaceda kuthola abantwana. So we wanted to find out ukuthi what's the reason behind that. UXolani into asichazela zona la. Ya wena Xolani, so vala Xolani, ungathini kubalandeli, bra? Awe, into engayisho bafethu kubalandeli ukuthi awebo nakuba bochire angiliphoca ngisho kanjani, ngikhuluma about izinto esengihlangabezane nazo, sibona nami in life zenzeka straight. So into engingayisho kuwo abochiri, ngithi yazini guys, let's try to ukuthi sibe nani ne-trust so that life goes on. Ngibuye ngithi kuma-outs, guys, take care of yourself. Ungazitsheli ukuthi ngowakho, akusiwona owakho, unabazali bakhe. Qinisele mhlophe le. You understand? Unabazali bakhe. How can love you first before you love his parent first? She's love his parent first. You understand, abafethu? Into engizoyisho kini yokugcina abafethu kuthini? Machita, let's take care of yourself. Just love your girlfriend as you love yourself. Awe. Awe, siyayivala babukeli. Don't forget to subscribe. We're gonna come back definitely next time. As for me, from now, I'm out. Bye bye.